Okholwayo. Okholwayo. Yebo indodana. Indodana. Yena unokuphila. Okuphakade. Okholwayo. Okholwayo. Indodana. Indodana. Yena unokuphila. Unokuphila. Okuphakade. Ukhona uthi mhlambe mina ngikaze ngalithola ithuba lokwamukela uJesu. Nali lethuba. Ngicela uvele uze phambili. Uzokwamukela ukuphila. Okholwayo. Okholwayo. Yebo indodana. Indodana. Yena Unokuphila. Okuphakade. Okholwayo. Okholwayo. Unokuphila. Okuphakade. Kungenzeka ukuthi usele ngephutha phansi. Woza sothandaza nawe. Noma ngabe unayiphi inkinga woza sothandaza nawe. Namhlanje ziyahlulwa lezo inkinga. Woza sothandaza nawe. Enye inkinga obhekene nayo awukwazi ngisho ukuyitshela umfundisi wakho, awuyitshele ngisho abasekhaya, woza sothandaza nawe. uNkulunkulu uzokusiza kuyo. Okholwayo. Okholwayo. Indodana. Indodana. Yena unokuphila. Yebo kuphakade. Okholwayo. Okholwayo. Yebo indodana. Oh, unokuphila. Phakade. Okholwayo. Baba Bika, ngicela uze phambili baba. Yebo unokuphila okuphakade. Okholwayo. Yebo indodana. Yebo unokuphila okuphakade. Ngiyacela okugcina. Ngicela nalo give up manje ngempilo yakho uthi hawu sekwenzeke lokhu nalokhu empilweni yami nje, hayi mina indaba yami ayisekho. uNkulunkulu nawe khululeka. uNkulunkulu ubheka wena, wakwazi wena ungakazalwa ukuthi uzoba khona. Woza sothandaza nawe. Wena ubalulekile kuNkulunkulu, ubaluleke kakhulu. Ukuthi nje uNkulunkulu ubungakamnikezi ithuba lakhe enze umsebenzi, inkinga uyamlekelela. Mnike ithuba, woza sothandaza nawe. Okholwayo. Yebo indodana. Unokuphila. Okuphakade. Baba siyabonga, ungu Alpha, wena ungu Omega, wena oyisiqalo futhi wena oyisiphetho.